aqinisekisa ngazo umlaleli ngasekhaya ukuze noma ehamba ayokwenza into yakhe kodwa belazi iqiniso. Mhlawumbe ngesikhathi sibambe nangongena bese ngobuya ngizokwena kudoda. Somoya sawubona. Yeah. Okay, kunesikhathi kanjalo ba? Yathokoza. Asenze kanje. Ufuna ukuqala indima yokuthwala. Ukuthwala kuyasiza kuhle futhi ukuthwala kuyingozi. Manje ngifuna ukuthi umuntu aqale acabangisise kahle mayifuna ukulandela lemigudu yokuthwala ngoba ukuthwala khona komuntu olala namhlanje avuke ekseni athi hayi cha mina ngiyothwala. Ukuthwala ngempela kudinga ukuthi uvuthwe emqondweni ukhule wazi ukuthi uyoyifaka enkingeni uma uyoyifaka enkingeni. Wazi ukuthi ungenile enkingeni uma ungenile enkingeni ngoba kukhona ukuthi uyophuma enkingeni kukhona ukuthi uyoyifaka enkingeni. Kodwa ukuthwala into ekhona ephilayo futhi mina engakusho isizwe sakithi asingahlupheki sonke bakithi kube khona abavukayo kodwa kukhona konke okuphumelelisa ngaphandle kokuthwala. Kuningi okunokuphumelelisa ukugeza nje imithi usebenzisa intelezi ugeze nje uphalaze thina sikhule kunjalo uyakwazi futhi nalapho ukuthi uphumelele. Kulungile khona akubuzayo ngakuthi ngabe kuyiqiniso yini ukuthi uma uthwele unemfuyo uma uhamba imfuyo yakho noma ushona emhlabeni uhamba nemfuyo yakho yonke mhlawumbe unemoto kuyaphela nje zonke into zakho kwenzekala leso simo leso yini esikuyenza ukuthi wena masuhamba izinto zakho ezihamba futhi. Msakazi sike sakubona lokho kwenzeka ngiye ngithi mina kwakuyithwalo zakuqala lezi noma kunezona ithwalo zakuqala kuphela kodwa kusuke kuyindlela umuntu asuke athwale ngayo yena. Manje singeke sakushintsha ke lokho ngoba mayithi umuntu ufuna into zakhe zimlandele vele kufanele umenzele ukuthi mayisehamba zenze njani zimlandele ngoba nguye osuke eyicelele lokho. Kahle kahle esikhathini abantu abanomona afuni ukusala abantu bebuza abasele. Bancane abangenawo umona ndoda ngoba unzima kakhulu ukuthwala umsakazi wami usuke vele uyoyinikela ukuthi cha ngifuna ukuphila kamnandi nawe usuke usuzikhatho zikushise sekwanele. Kuzokala kahle ngifisa ukuthi sikhulume kakhulukazi ngentsha ngoba yintsha eyinikele endaweni eningi kakhulu kanti futhi lezi indawo lezi ezihambayo futhi ke zinombuzo. Nakho ke ingane ngengane ezifundayo sesisukile phambi kwabazali. Mayifike lapha efika amabhesa ke zebhesa kanti bona iminingi nawo yibo futhi lapha ke osuke bethwele. Futhi umuntu uhamba nje lapha ushiye indoda yakhe la ekhaya noma uhambe uye lapha. Uma ubuya sesilimazile lezi zinto lezi ebekade seyijahile ngale. Ngaphela kube umuntu la bathanda lezi ingane zethu. Abantu abayeke ukuthatheka msakaza akukho esingakusho. Abantu abayeke ukuthatheka. Abantu bahlupha bathanda ubunandi bese bakhohlwa ukuthi injabulo esikhashana ayisizi. Kulungile ke sibabe la bese siyaqhubeka kudoda. Somoya sawubona. Ngisacela ukuphinde futhi ubuze umbuzo wakho baba. Hayi bayikuzokela. Na umbuzo dokotela uyabuza ukuthi ke wazi yazi ukuthi ima kwezomsebenzi imali eyishisiwe lapho mhlawumbe ngiyaqalisa ukhiphe mhlawumbe 20,000 50,000 isikhathi kanjani ukuze phela ngubone umcebo wamashinyane. Kuhlukana ngesithwalo sokusithathile. Njengoba kukhona esihle kukhona esibi. Lesi esihle lesi siba nesikhashana soyidelay ngoba sihle. Bese kuthi lesithwalo lesi esinobungozi siyashesha ngoba sona sithi usuka nje la usukuthwala khona kube sekunomonakala ekhaya siyashesha ke leso ngoba uyasibona ukuthi asidlali siyashesha masishesha siyashesha masithi la kuba nomonakala ekhaya bona losuku kanjani mhlawumbe ufase ginqa umuntu ngale ngisho inkomo ungayifica esibayeni ngisho ingane yakho ungayifica ukhona into enzakalayo. Wena bawufuna into esheshayo wokwazi ukuthi izoshesha into esheshayo ngaso sonke isikhathi inobungozi awugijime ngo120 bese kuqhamuka inkomo la ngeke uyibambe
Kuzwakala kahle dokotela. Ngifuna ukubheka khona-ke isithelanga ngazo bekhuluma ngaso bethi hayi siyafuna ukosithatha kuthiwa ngazi kuvalelwa ikhude insuku eziwu-7. Uma ngabe nje bedile lapha sithile ummbila la, uma-ke ladla iy'nhlaba eziwu-3 futhi iminyaka ewu-3 ozoyiphila, uma udle 4 iminyaka ewu-4 ozoyiphila, kuyiphi esingakanani lokhu? Mhlawumbe ngabe ukwayithole kanjalo noma mhlawumbe umuntu othwele uhlezi isikhathi esingakanani ngokucabanga kwakho? Nkosi yami, kukhona abantu abathwele bahlala iminyakanyaka eminingi. Le nto le esithwalo se-contract lesothola ukuthi kuba nenkukhu ephoselwa umgqakazo. Yebo, ise-contract lapho suke wena unesikhathi esithile ozofuna ukuthi usihlale la emhlabeni. Ingakho kuthiwa isithwalo se-contract. Lapho uma ufuna ukuhlala iminyaka ewu-4 kuba iminyaka ewu-4 bese uyahamba emhlabeni. Uma le nkukhu ike yadla imbila emithathu uzophila iminyaka emithathu. Kodwa kuvamisile bese kudlula la ku-5 kuye ngale. Ayisuku bonasile. Ziyashesha ukuphoqoqa. Hayi. Akithi le nto yenzeka ngokukhulu ukushesha ngesikhathi esincane. Hayi, kuzwakala kahle. Mhlawumbe uma esekhona-ke futhi ngiyazi ukuthi udaba lokucala lwabantu siyasaba ukubuza umbuzo. Lungile nje uma khona mhlawumbe ufuna ukubuza sungayibuze lona wedwa, kodwa-ke usuke ubuzela-ke nabanye ku-082 966 75 3 7. Kuhlawumbe la ungakwazi ukuthi usithinte khona noma kuthume kumqhafazo kuyo-ke lo namba leyo. Lesibheka khona-ke nje ubungozi-ke bokuthwala. Khona